sibuyela emthethweni wothando. Yes. Oh yes. Sibuyela emthethweni wothando ukuthi wena muntu obusisiwe ngalokho onakho. Look at i-condition yakhe lo muntu. Yeah. Sincerely, Yeah. ungafisa yini ukuthi lezo ibusiso idluliselwe kuwe ukuleyo condition? Yeah. Ngoba abanye abantu ungambusisa ngesibusiso osinikiwe afike alimaze ngaso umndeni wakhe. Uyabona? Sesiphenduke saba isiqalekiso. Fanele ukuthi omunye umuntu uyadinga i-training, omunye umuntu uyadinga i-education. Ukuthi ayiprepare ukuthi lo msebenzi oqonde ukuthi wenzeke kuye ngalesi sibusiso nawe othanda ukuthi wenzeke uzofike wenzeke. Yeah. Yabo. Good point. Ngiyithandela ngoba sesibona abantu abaningi kakhulukazi sifunde emaphepheni to win ilot 30 million 40 million kuze kuthi uthenga imoto ayiphihliza ishiye lapha athenga enye khona isizwe yasemnambithi eyagcina inemoto eziwu3 ebaleni isifile yagcina ibulawa imoto ngoba imali yafika kumuntu ongekho simeni sokuyiqonda ukuthi uyini umsebenzi we-financial resource uma ngabe iningi. Ngicabanga ukuthi sesizithintile nkosi lezi zinto ezumgogodla wenkolo kuNazaretha ukhulume ngazo. Engifuna ukuthi mina abantu bebelalele ngo-13 minutes to 7 baye kuzibuka njengezinkolelo zokuNazaretha kodwa bazibuke njengenkolelo yokuphila ukuthi uma ngabe uNkulunkulu ekhuluma eBhayibhelini ngothando ukuthi uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. In other words, you can't give to others what you are not. Ngithi mina be a gift that you want to receive. Ibisipho nawe ubungasamukela. Ungabe uthisha ongaprepare kodwa bese kuthiwa awuhlale nawe uzilalela uzifundise wena uthi no, I don't have enough to teach others because I'm not prepared. Kube lesipho ofuna ukusithola. Inkosi iyakhuluma kakhulu mesihleli nge-understanding ye religion. Wathi madlula ngiyazi welifunda iBhayibheli kodwa ngiyenza ukuthi awulazi ukuthi ama transcripts akhona ahleliphi njengoba usulifunda liyikhophi awazi ukuthi labhalelaphi, awazi ukuthi religion isho ukuthini, awazi ukuthi before kuze kufikele iBhayibheli kwakwenzekani. Inkosi yakhuluma ngama commandments iBhayibheli okuhlala ukukhulunywa ngayishumi. You spoke about 618 atholwa uMose entabeni ewanikezwa uNkulunkulu. Lezo zinto zisibulana kanjani thina esinika abefundisi abavangeli ukuthi kube ibona abasishumayezayo uma kanti kungenzeka ukuthi khona le gap ukuthi nabo abayiqondi noma bawuqonda umsuka walendaba nomfihlakalo kaJehova? Kunjalo Madlula. Ngizokwenza isibonelo ngale ndaba eselokhu siqalile siyakhuluma ngayo. Yes. Kuzo zonke izinto engishilo. Yeah. Akekho umuntu engikholwa ukuthi angathi maye ibuka zisebenza empilweni yakhe angayiboni benefit yazo. Yeah. Nasemhlabeni wonke uyi-applya engaliboni ushintsho. Yes. Eyinkingeni ekhona emhlabeni. Yeah. Indaba kaNkulunkulu indaba esemqoka kakhulu. Yeah. Asikwazi ukuthi siyibeke ezandleni zabafundisi bethu abasifundisa izwi kube indaba esiyekela kuba ukuthi abasichazele ukuthi kwaqala kanjani kwaba kanjani. Yeah. Kubalekile ukuthi noma siyafundiswa lokho esikufundiswayo kodwa sikwenze kube semahlombe ethu nathi ukuthi sikubheke lokho. Yes. Ukuthi kunjengoba sikufundiswa yini. Yeah. Lesi sibonelo nje Madlula senzayo sendaba yama manuscripts. Yes. Bakhona abantu abashumayela ngeBhayibheli. Yeah. Bathi abalazi ukuthi labhalwa kanjani. Yeah. Nokuthi libhalwe nini. Yes. Nokuthi lalisuselwapi. Yes. Historically ngoba lezi zinto zikuyi-history eyaziwayo. Yeah. Ngenza isibonelo ngemithetho eyishumi khona abantu abathi imithetho eyishumi. Yeah. Kodwa abakaze beyibuza ukuthi yindaba kuthiwa imithetho eyishumi. Yona yodwa imithetho ekhona. Noma siyo yodwa khona eminye njengoba usho nje. Imithetho kahle kahle iwu613 eya 613 eyanikwa uMose entabeni yaseSinai. Yes. Akanikezwanga ngeigaba kwanikwa yonke kanye kanye.
kwathiwa abayigcine yonke kanye ungasusi noma munye unga-edi noma munye. So now usually you would hear abantu time and again athi hayi imithetho 10 mina ngihamba nayo. Wawutshelwa ubani? Yabona? So ukutshelwa umphathi wakhe omfundisa ukuthi hayi no akube kanje, but awuyihluphi ngani wena ukuthi ubuyibuke lento ukuthi injalo yini. Yabona? Ngenze nje isibonelo sokuthi kukhona ezinye izinto esigcina njenganathi singabantu abangaba understand ukuthi sizenzelani. For instance indaba yokum recognize abantu abangasekho ne role yabo empilweni zethu, nokubahlabela and all those things. Abantu understand ukuthi lento isukapi kuyeqale nje la isiba demonized khona. Emotive behind yona nokuthi siyenzelani nokuthi siyenza kanjani angabi bikho umuntu onesikhathi sokusondela kithi asibuze ukuthi lento eniyenzayo niyenzelani. You will find ukuthi ngaphansi kwempande yakhona kukhona uthando olu unprecedented. Uyabona? La sicelela khona abakithi intethelelo kuNkulunkulu sibahlambulule. I had a discussion about the very thing. Nomunye umgcoco. I-problem yakhe ne-question yakhe ayikuthi uma ngabe nenza lezi zinto nicela uxolo nicelela abantu abangasekho. Kubaluleke ngani ukuthi thina senze izinto ezilungile emhlabeni. Yabo. I-problem ayinayo one wayengakholwa ukuthi kukhona uxolo emva kwethu. Senze sikwenzayo kuphela la emhlabeni mawungenzanga kahle it's over. Okwesibili ukuthi uma ngabe kuya ngokuthi khona le opportunity why thina kufanele siqhubeke senze izinto ezilungile. I-explanation yami ngizoyinikeza namanje. One, asikwazi ukuthi siqale ngokuthi uthando lukaNkulunkulu lukhulu ngaphezulu kwezintando zonke. Yena ngezwi lakhe uthi uthando lwakhe lukhulu kunothando lomfazi ehawukela ingane yakhe ayizele. Alukho uthando emhlabeni olukhona oludlula uthando lukamama ethanda ingane yakhe. Sithi futhi thina uthando lukaNkulunkulu alinamkhawuko. Ayikho into enamandla ukwedlula uthando lukaNkulunkulu. At the same time masiqeda ukusho lokho bese sithi ithuna ngale kwalo there is no forgiveness. Akufanele ke sithi uthando lukaNkulunkulu alinamkhawuko makunjalo kusho ukuthi ukhona into enamandla okulinqoba uthando lukaNkulunkulu. Yabo alu apply in certain areas and certain realms. Now okwesibili thina siyakholwa okokuqala siyakholwa thina ukuthi uthando lukaNkulunkulu alinamkhawuko. Sine responsibility nakubantu bakithi abangasekho ukuthi emaphutheni abo abawenzile sibacelela uxolo kuNkulunkulu continuously. Kubuye uNkulunkulu ukuthi uzokwenza njani esikucela ngokukholwa siyakholwa ukuthi kuzokwenzeka. Yabona? Now kube into yesibili yokuthi uma ngabe kuya ngokuthi kukhona iforgiveness ngale kwethuna. Yabona? Why fanele abantu beyiconcern ngokwenza kahle? Impendulo yami nje. Uma ngabe kokwenzayo okwenzela uNkulunkulu ukwenza ngoba nakho you are anticipating a particular reward. Ungakwenzi ngoba you are driven by love onalo lokuthanda uNkulunkulu as your father. Lokho kwenza kwakho noma ngabe ukukholwa noma ngabe yini uthanda ukungapheleli kahle. Uma ngenza nje isibonelo ngoyise nezingane zakhe. Would you be happy when uthi ingane zakho zikuhloniphe njengoba kwazo ngoba zi expect ukuthi uzobuya nezingubo ozozipha zona noma uzozifunza ukudla noma kunjani ekugcineni? Noma you would be happy ngokuthi ingane zakho zikuhloniphe njengoyihlo zilalele izwi lakho ngoba zikuthanda njengomzali wakho. Zithanda lokuzifunda kuwe kanye nezikuthola kuwe ukuphatheka. Exactly.